Makhosi amakhulu, sanibonani zingane zakwethu, sanibonani ingane zedlozi. Ngiyanibingelela-ke ngomkhulu wasemakhosini uNdaba Enhle Xoxa Ngofakazi. Namhlanje ngizothi nje ake sikhulume ngale ndaba engicabanga ukuthi abantu abaningi iyabathinta futhi ibalulekile. Especially if you are a spiritual being or uwumuntu onesiphiwo sikamoya. Funa ukunakekele uqaphele lokho esizokhuluma ngakho. I would like to ukuthi ngikhulume-ke ngesingisi nje, ngizoxuba isingisi nesiZulu inside. Yeah, cause ngidrafte phansi, ngayibhala phansi, ngayibukisisa ngenzela ukuthi nje yonke into ibe right. La zingane zakwethu, sizokhuluma ngesihloko esithi energy shift symptoms, okusho ukuthi ngalesi nkathi wena wamukela noma kukhona ukushintsha komoya. Ukushintsha komoya-ke it's like a spiritual vibration, ngabuye ngichaze ngaleyo ndlela. Maybe uthola ukuthi kukhona isidalwa esikwembathayo ngaleso sikhathi, noma kukhona amandla onikezwa wona, ngoba phela spiritually umuntu uya-evolve. It's like changing or growing spiritually each and every day. Maybe your spirituality, you're going to another level. So I will talk about the signs of energy shift symptoms. So ngizoqala-ke nje la ke sibheke before ngiqhubeke nalesihloko-ke ngane zakwethu, ngizocela ukuthi kuwena oqalayo, if it's your first time seeing this face, seeing umkhulu wasemakhosini on this YouTube channel ebhalwe Bhekani Njagala, please do subscribe, press the notification bell if you wanna make sure that every time when I post a video, then you will be notified and go and watch that video immediately. Ngane zakwethu, la ngicela nje subscribe. Like the video if you did like it, dislike it if you can't. There's a thumbs up, there's thumbs down there. Share the video, share the information with anyone you're willing to share it with. It's either on Facebook, Instagram, or Twitter, any social network. Okay, la ngane zakwethu, I will start with number 1. Energy shift symptoms. Number 1 la, it's sleeping patterns that change suddenly. Okusho ukuthi indlela lana yokulala noma izikhathi zokulala ezivamise ukuthi zishintshe ngokukhulu ukushesha. Ubuyijwayele ukuthi ulala ngesikhathi esithize, kodwa at some point uthola ukuthi akusalaleki ngaleso sikhathi. Sometimes ngesinye isikhathi you don't even sleep at night. Ubuthongo nje wena sephelile nje nya. There is an energy shift le esuke ikhona kuwena or esuke yenzeka around you. It's either it involves in your home, your house, or it's either it's between you and yourself. You're growing spiritually, or there is something that is happening within your body or your soul, because yeah, the spiritual being always evolves. Khumbula phela singumoya. Lana ke ngane zakwethu, kwesokuba sign number 2 la, kule sign number 2 you have to notice ukuthi kunama, if uphathwa like headaches, when your lana ke, it's when your chakra crown start to open and too much energy is flowing to that area, or rain. Yeah, I think lana it's easy. Cause lana kuyenzeka sometimes when your crown chakra, by it's a third eye.
the one that holds izambulo. I will talk about that ngelinye ilanga ukuthi what is the third eye. It's between your eye la. Yabona sibiza ukuthi ngesizulu ibunzi. Yabona uma kuthiwa ukhanya inhlansi ebunzini, kudala babesho njalo ibunzi ngila. Ukhanya inhlansi la. That third eye, it penetrates la. Once you grow powerfully and spiritually powerfully, you can feel that eye opening. Uyakwazi ukuyizwa nokuyibona, and actually there are so many eyes and chakra that you're gonna feel. Sometimes ngisazoke ngikhulume ngawo, because there is a party yomuntu or yesidalo or the crown, the chakra eye that stays in your heart. Okuyiyona nevamise ukuba unembeza nokwe. But I will talk about that. Nekinye ekusuke kuhleli ngemuva. I will explain every bit of those things one day. But for now, let us continue here. Siqhubeke nilana nje singanza kwethu. Number 3, it's fluttering heartbeats, or maybe ukuba nenhliziyo ebuhlungu, like maybe ukwazwe izibhobo or something, or maybe like breathing problems. That's an energy shift eshiyo ngoba futhi you're gonna notice that it doesn't take maybe isikhathi eside, yenzeka nje ngaleso sikhathi. Mhlasimbe iyayithathe kube ngathi yangitshontsha at some point. So omunye umuntu uthola ukuthi uzusole umthakatho anything, but it's because you are not spiritually grown, you are not powerfully grown in the way that you can read yourself. If you are spiritually, your immortality is too much powerful. Just like me, I can read myself. If there is anything that I feel in my body, ngiyakwazi ukuyisefa mina ngamanye amazwi ukuyibheka ukuthi iqhamuka le nkinga. And you at some point, if you wanjalo, you are being able sometimes to heal yourself through that. But some of the people abakwazi ukwenza lokho, just to heal yourself. So that's another topic for another day, guys. Let me go through with my energy shift symptoms. Number 4 energy shift symptoms, it's hot flashes, like heat sweats in your body. Uzizwe nje ufike lokushisa ongakwazi uqhamukaphi, kuyabanda kodwa wena usushisa ngalendlela. At some point you will see sometimes uyozizwa ushiselwa izinyawo okanye kushise izandla, like they are burning fire or anything. Those are not spiritual things that you're gonna overcome. At some point uzizwe sengazuthi you are like in the sun or heat, mhlasimbe elapha phambi kwakho akushisa. But that's another topic for another day, guys. I can see there are so many things that I can talk about here, but as time goes on, we'll go through this. Then number five, it's a weight gain. So you will notice at some point ukuthi uvana ugain nje in a day or in a overnight, uyazizwa ngathi ngase ngiba nesisindo kangaka. At some point uzizwa nje nawe even noma uhamba ukuthi kunesiqhotho umunyathela. That's another spiritual energy symptoms asuki nawo kuwena. Usually ke lento is the weight gain. As for men, you might hear the increase in your weight around either your chest or your upper thighs. Shuthi uzizwe sengathi isifuba lana ngathi sakhumala, or uzizwe samuntu ongazuthi nawe unama muscle thizeni okanye you are being iskora. There is a feeling eba kanjalo if you listen carefully. Ngikhuluma ngomuntu ongakwazi ukulalela. If you listen carefully, you will hear this and you will understand it. Especially I'm talking to the spiritual person. If you haven't noticed it, take time and notice what I'm talking about here, because it's really true. And if you are a woman, okay, for a woman, it's you have a weight maybe of a stomach,
like it's going to be big, like maybe mhlasimbe uyakhulelwa or something. In English they call it aka Buddha belly. It's some kind of a class number. So uyabona ukuthi lento it's something abanye baze bethi hey unomndawe or anything, but it's some kind of a shift of an energy eyenzekalayo kuwena. Usually ke if usudle amagobongo emndini nemndawo noma amagobongo athizeni umoya wakho lo usuku khona at some point le nto ayikuhluphi kakhulu, iba isikhashana nje bese iyanyamalala. Yeah. Then number six, it's a flu-like symptoms. Ukuba ne-seizure, like uzizwe ngathi uyagula ngathi ubuthaka uzizwe ngathi uzophathwa umkhuhlane. It's like uzothimula at some point, uyabona uvana uzizwe ubuthaka nje out of the blue, you know. Iyenzeka leyo nto, usually iyenzeka anytime, ekseni, emini, ebusuku. Sometimes it takes a whole day, sometimes it takes a whole week, 3 days, depending on how are you. But again, on that point you are spiritually powerful. We're gonna see ukuthi ngelinye ilanga sikhuluma sithini with all those topics, sengoclarify ukuthi ke lana kusuke sekwenze njani mokanje. Number 7, it's diarrhea. Ubone lesiso esivane sikukhiphe isinomi kanjani. At the same time masikhipha nawe awukho sekuthenini mhlasimbe there is something bad that you are feeling, but siyakukhipha nje, siyakuhlambulula. Kuyayithiwa sekuhlambulula ngesilokhuzana ngesiZulu. Siyakuhlambulula siso out of the blue nje, manje sekuhlambulula isisu, sivane sekuhlambulule nje, kodwa hayi kabi. Ngoba phela khona lesi suke sibika into engasile sivane sithi uma sikuhlambulula maqedana ushawe uvalo. That's number 7. Okay, I guess is like number 8. Number 8 are ma-aches in your body, like ubuhlungu noma ukulunywa ongaqondi. You know those body signs nje ozwayo, like mhlasimbe ukudikizelwa isitho esithize somzimba. Usually kuyayidikize nje isinqa noma kudikize some kind of a part ebusweni bakho or mhlasimbe ekhanda lakho, anything evamise ukwenzeka emzimbeni wakho. Lokho it's one of the signs akhombisayo ukuthi no wena you are your energy is shifting, or yeah. Then again, number 9, sine depression or anxiety. Uvana ufikelwe ingqondo kube sengazi uthimile kulo number 9. It's like ingqondo yabe ngathi imile, ufikele usizi noma zonke izinto kube sengazi uthi zila zonke ube nengcindezi ongayazi, nestress esivane kubuyise zonke izinkinga osukubhekane nazo. It's like you don't think anything positive, but you are fighting this thing at the same time. That's number 9 ekhombisa ukuthi there is some kind of energy shift ekhona kuwena. Yeah, because here we are talking about energy shift symptoms. Okay, then number 10. Number 10 is the most important engikuthandayo, yazi ngiyawuthanda ngoba into eyenzeka kakhulu kubantu abaningi. Number 10 is feeling emotionally vulnerable. If you start, it's like if you start like crying for no reason, iyenzeka lento kumuntu kamoya. Lapho ke kusuke kwehlika ngempela ke umoya, kusuke kukhona umoya ongcwele noma inglozi, isithunywa thizeni esisuke sikwehlikela lapho. Kuyenzeka you cry for no reason nje at all, uvana ufikele lolu sizi nokukhala sengathi ungakhala. And futhi I encourage you guys ukuthi kuvumele kwenzeke lokho. Another thing futhi eyenzekayo, you are hearing a panic attack. Yabo uba ne panic attack at some point, uvane ufikele ukutatazela for no reason, ungazi ukuthi kwenzekalani, but usuke usensa something. Or kwesinye isikhathi you are hearing a panic attack, or ube nani
ne-anger without any reason triggering you. Uyayibona ukuthi uvane uvuke ulaka nje uthi uma ungena phakathi kwabantu usuke umbathwe isidala umbathwe abantu vane uvuke ulaka nje out of the blue wena usunolaka oluyisimanga ubathathe umuntu yakukhulumisa wena usushintshile. Some of the people futhi kuyenzeka ushintsha ngisho ebusweni umuntu avana kubone uwomunye umuntu omunye uvana ashintshe abe umuntu omdala kodwa umncane omunye ashintsha abe ingane kodwa ubona ukuthi unolaka oluyisimanga uthi uma umbheka nje ebusweni abe nalokuthi cha uyingane omunye uyozuzo ashintshe ngishizwi voice iyashintsha isho ukushintsha. When this is happening ukuthi ube nje ne-anger without any reason of triggering futhi awukaze ube namuntu okuphathe kabi noma okuhlokodlile but uvana wavuka nje ulaka out of the blue uthi umuntu bekhulume kahle kodwa uma uthi uyamphendula kuvana kuzwakala sengazuthi uyathetha or anything. No, it's just some kind of energy shift symptom, guys. Zingane zakwethu lana ke zingane zakwethu I'm going to number 11. Number 11, it's tiredness or exhaustion. Uvana ukhathale nje. Usually ke lokhu kusuke kukutshela uma ngabe ubuzwa somewhere uvana ufike lokukhathala or anything. Sometimes ufanele uvana ukulalela uyihlalele or else uvana ufike lokukhathala nje the whole day but ubungakazi uzowenze lutho. That shows ukuthi your spiritual being at some point ibilwa at some point or kukhona isidalwa esifika sizongumbatha mhlasimbe kade kwasa sihamba sifuna ukufika kuwe eduze kwakho sesifika sifike siyambatha sithi ake siphumule ngoba sesifikile kuwena. Ngiyachazela nje just to inform you on my own way ukuze nawe uzwe understand because mangizoyichaza ngesingisi kuphela ngizovane ngisho nje angekuze uqonde ukuthi kusho ukuthini. So ukuze nawe uzobona ukuthi usuke kahle kuyini le esuke idala lokho ikusuke kuyini cause. Okay, number 12, it's a memory loss or a feeling space. Memory loss ungabeka anything ubeka ipeni la uthi uyaphenduka nje ngale usaphendukile usabheke ngala ukuyakhumbula ukuthi uzojika uthathe something obuyibekile kodwa the time usuthi usubheka ngakuyona awusakhumbuli lutho. It happens a lot kubantu bemoya. Abanye baze bethi bangene izalukazi izona ezayikhohlwa or anything. Cha nje umuntu edlozi kuyakwenza noma kuthiwa umuntu eyithunywa nje nedlozi umuntu wemoya kuyakwenza noma kuthiwa mhlasimbe usuthwasile ukakothwasi kuyafana kuyakwenza. When your energy symptoms or when your energy shifts kuyenzeka and futhi kuyenzeka noma shifter anywhere. It doesn't mean kushintsha kuwena kuphela. Siyaya futhi nalapho. Number 12, ingane noma izilwane, they are being attracted to you, babies and animals. Kuba abantu abathandwa yingane nezilwane nje. Uma zingakuthandanga ke at some point kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi usondela inganeni ivani yakhala kusuke kungafanele ngempela. Mina nje I know ukuthi ngineyikhathi uma ngithi ingane encane no angiyiphathi. It's not because mhlasimbe khona umuthi omube ngayo because ngiyazi ukuthi at that point how my spiritual vibration is high and it's not good enough for a small child ukuthi ngiyisondeze eduze kwami. I'm a very spiritual being. Ngiyakwazi uku-understand all those things. La uma ukuthi esezilwaneni ezilwaneni izinja ungathi udlula izinja zivane zikukhonkothe zikulandele zifuna ukuluma or anything kusuke lapho enye vibration kodwa ke leyo vibration enjalo ke isuke kukhomba ukuthi kunesidalwa esisuke zinokubanga uma ngabe izinto njalo kodwa ke most of the time ziyakuthanda ilwane and ziyabona nje zifuna ukuba nawe nabantu nezingane ezisuke zincane. That's a good sign of number 13.
Okay, number 14, it's like you're seeing angels and numbers, mhlasimbe kukhona some kind of a sign oyibona ukuthi no, this is a sign yomuntu noma yesidalwa. Usually ke angel noma izingilosi zidalwa zivela zibonakala kuwena ngey'gaba ey'ningi. Omunye ubona some kind of light angayazi iqhamukephi, omunye ayibone ngesimuso othingo oluthize oluvela nje out of the blue, usual uma ngabe ukhuleka or anything. But kulezo zinto uma zivela ingqondo yakhe iyathwebuleka, ibuya late uma ngabe lesiwombe sesihambile. Yeah, and number 15, it's some vivid dreams, amaphupho angacacile kahle ongawathola ukuthi achaza ukuthini. Usually ke if you see some vivid dreams, ayabuya ngoba ayabuya ezolokhuzana ezokucacisela at some point. You see ukuthi kwesinye isikhathi uyawubona iphupho like you have seen this thing before. Cha kusuke kwenza ukuthi yebo usukubonile like truly, but you didn't notice ngoba livani lafika. Sometimes lifike libonakale ulikhohlwe, suke singakofika isikhathi salo ukuthi lifezeke. That's why I encourage ukuthi abantu go naturally ngezinto, learn to embrace that power of being natural, embrace your chakras, embrace yourself, your inner power, understand who you are, understand the spiritual person ukuthi ungumuntu onjani. Lezi zinto ke ingane zakwethu zenzeka mostly uma ngabe usendaweni kushifta some kind of energy. Let us say uyasuka uyovakasha kagogo wakho noma esihlotsheni thizeni, or else you are going maybe ngomsebenzi, but there is some energy shift ekhona lapho uyaba-ke naleyo nkinga, uyaba naleyo nkinga, nalezi inkinga esengibalelana. Kuyadependa ukuthi kuvele yiphi ngasiphi isikhathi. Even noma kwesinye isikhathi ukuba na energy esuke ingasile, you will hear one of the signs that I've mentioned here, signs and symptoms mentioned of energy shift syndrome. Okay, symptoms I mean. Thank you guys, thank you for watching this video up until the end. I hope you learned the lesson. Mkhulu wasemakhosini uyanthanda, and I didn't forget ama-video amanye aseza. Those who have asked me nganzakwethu ngisazowafaka ama-video amanye ngikhulume nje sharishe ulwazi. And those abakude nganzakwethu, if you feel like really you need to be helped by umkhulu wasemakhosini, try by all means ukuthi uze and ufone ubuze noma ungene ku-WhatsApp. But WhatsApp I mostly answer it ekuseni uma ngiceda nokuvuka, or else ngiwu-answerishe ebusuku before I go to sleep. Mostly ke ngiwu-answerisha before I go to sleep because isikhathi esiningi yeah la, but ufone usho uchaze yini nani uma ufuna ukuzohlola ungafika uzohlola, kodwa khona umuntu ongafika uzohlolela kuphela nje uma ngabe ezazi ukuthi uneyinkinga ethizeni. Ifika usuzazi ukuthi ufika uprepared, umkhulu wazi if you need a place to stay, wazi ukuthi no you got somewhere la ubhuke khona, or else uma ngabe ikhona indawo la ekhaya usually ke isuke ikhona, but mase kugcwele yeah. Nganzakwethu-ke ngibonga umkhulu wasemakhosini Ndaba Enhle Xoxo Ngofakazi. Thank you for watching this video up until the end. Please don't forget to stay tuned. Embrace that inner power naturally. Don't add zonke izinto ezikhona ongazazi. There are some people who were powerful before and they still are. You have to know and take a note that you can protect yourself and defense everything and do the healing. Beside adding extra things ezikhona emhlabeni. Thank you. Ndawo singane zakwethu. Makhosi. Amen.